Kube kuningi ukukhuluma emva kokusabalala kwevidiyo kaZimdollar eyisusa futhi. Sawubona kuphi nakuphi la kufinya khona lo mbuso njengamanje ubingelela yena amathanda acebisa intombi zomqamela amahlaka kanye baqomela imali uthi wazi ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala ngicela wenze ukulungela upress subscribe button share uphinde comment okhuluma konke uma subscribe yakhe hamba usuwenza ukuthi kube wena oqala uthola notification uma sofala video hamba phambili kanti ke ngabe umdala ekhaya uyazi hlanda lapha no comment section ungakhohlwa ukupress button la join usiphe nje u10 njalo kuphela kwenyanga ngana kwethu uphe nje i-channel yakho oyithandayo hamba phambili ukuze kwazi ukuthi iqhubekele phambili uZimdollar ngana kwethu uphinde wakhuluma same story okhosini kuyisona lesimsusela ukukhuluma waphinda futhi wasiqala phansi wathi abantu abafakaze ngabe ke wagcina uphumile ejele kufaka ingane zawethu nje angifuni nakhuluma sicela ukuthi sigcine sihlala kuyona ivideo ke ingosi yethu ethi kwandaba zabantu namhlanje nje ke King nomlaleli sifuna ukukhuluma nabantu abake baboshwa ngephutha baboshelwa into abangayenzanga. Wayithola umuntu osesesitoksini wayithola umuntu eseboshiwe ngiyazi ukuthi khona abantu abagwetshiwe kumanje abavele basemajele kodwa iqiniso alivelanga ukuthi ngempela abayenzanga lento labenza kwazi yena umuntu ngenxa ukuthi wahluleka ukuthi approve mhlawumbe noma wacindezeleka ngandlela thizeni nabamqaphela amanga ngisho ukuthi baze babeka itshe ngaphezulu usejele kumanje kodwa ke sikhuluma nabakwazi ukuphunyuka kuyenzeka ukuthi uphunyuke khona lisathethwe icala noma kwi-trial uphunyuka ukuthi hayi ngempela ubuqanjelwa kusinto wayenza lo sifuna ukuza kubantu abaphunyuka nabo bagcina bephumile ukuthi wasiza kanjani yini eyamenza ukuthi azagcineke ephunyukile kulolu daba kodwa wayesephakathi wayeseboshiwe. Guys awethu nganizwa nikhomenta kuma videweni engeke ngawaposta malana noZimdollar nimdabukela nisho ukuthi akanacala of which vele bengenacala kodwa njengamanje uyayiveza ukuthi umuntu esifazana onjani othanda ukukhuluma noma onganeli into ngoba nakho angazi ukuthi nje ngizothini so ngidangele mina kakhulu ngoba kune video engake ngayiposta la futhi khona exolisa izithobe ezehlisa mayelana naso lesisenzo asiqhime sihlale kuyona. Sanibonani bafethu nginesicelo ngenhliziyo yami yonke yokuthi noma ngabe kuthiwa ubani owathinteka ngenkulumo yami eyayithinta amaphoyisa ngicela angixolele nje athela aqandayo akukho ngempela okubi engangikuhlosile ngayo manje ziningi manje izinto ezivelayo nezikhulumekayo engingasazi nokunamanga nokuliqiniso njengoba nanisho nani ukuthi inkulumo le yakho nje umhlonipha ingangifakela inzondo ingifakele nenzondo nasemaphoyiseni ezinye izinto engangiyibona lezo ngibhlungu enhlizweni kodwa bekufanele ngiqhubeke ngiphile bekufanele ngiqhubeke nempilo. Kodwa manje sekuthanda ukuba nzima ke manje ngoba sengithola ke isexwayiso sokuthi ngingaboshwa noma inini ngoba mina kuthiwa nginezibhamu. Manje lenkulumo angiyazi ngoba ngenkathi ifika ngolwesibili ngizamile ukuyiziba kodwa ngathola ukuthi cha namaphoyisa amanye amaningi ayayazi ukuthi cha ngingase ngiboshwe ngoba nakho nginezibhamu. Anginaso isibhamu nakuba ngiyaye ngiyibona izibhamu ingoba ekhaya kunenkampani ama-security ekhaya zikhona izibhamu bakhona abafuthi abayiphathayo ezabo nje bayayiphatha nje ayifihliwe ayifihlwa zikhona kodwa ngeke ngiyikhombe ngizazi ngamagama azo anginazi izibhamu angazi manje sengiyasaba ke manje ukusineka kuphelile ke manje sengiyasaba manje angazi noma ngizodutshulwa nami kuthiwa ngitholakale nezibhamu noma kuzotholakala izibhamu la ngihlala khona angisazi ukuyikhona khona nanokuthi kuyiqiniso ukuthi ngizoboshwa ngoba kuthiwa nginezibhamu angazi noma kuyiqiniso yini kodwa makuwukuthi yonke lento yokuboshwa kwami isuka kule nkulumo hayi bafethu ngiyaxolisa mina ngiyaxolisa ngoba sekuthanda ukuba serious manje ngumuntu wesifazane mina akufanele ngabe noma bekuthiwa kunephutha engilenzile sekufanele amaphoyisa ahlome ngaleyo ndlela ukuthi kufanele angidestroy ngoba ngubani nginamandla mangakanani lawa asatshwayo ukuthi sengaze ngize ngidestroy ngenzeni
ngenzeni ngoba ngithi ngiyaxolisa nami kwakubuhlungu enganginabo enhlizweni ngokufelwa ngiyaxolisa. Angazi-ke makwenzeka ngiboshwa ngitholakala nezibhamu nize nazi ukuthi-ke bese ngikulindele sengiyazi ukuthi mangidutshulwa ngitholakala nezibhamu anginasibhamu ilokho engikushoyo ukuthi ningixolisele anginasibhamu mina anginaso. Engifuna ukucacisa ngane ukuthi le video engiphoste kuqala intsha ceke ukunale elandela ngemuva. Mina le video elandela ngemuva ngipostela ukuthi uZimdollar waxolisa. Kodwa phela ukuxolisa kwakho uphinda futhi ukhuluma into ezifana nalezi. Kuyawenza yini umqondo kuwena nje obulalela lapha ekhaya ukuthi umuntu afike axolisa ngalendlela axolisa ngayo aphinde futhi aphinde abuye azoyiqala phansi ayivubele. Phela kuthi uyayivubela impi uyayivubela. Futhi kahle kahle akaboni ukuthi kahle kahle la eSouth Africa uyakwazi ukudefeatwa although iqiniso noma ubufakazi unabo kodwa udefeat ulwisele into engekho. Ngisayibuza namanje. Ngane zawethu asihlangane la kwi-comment section ngizovula lakho malana nodaba. Ungakhohlwa ukujoyina lapha ukuze ukwazi ukuthi njalo ngasonke isikhathi ube yi-top fan uphinde futhi uthi uma uphawulile lapha kube nebadge lakho la eceleni kanti sikwazi ukuthi mangabe sine-exclusive conversation siye ngale kuma members only. Ngoba manje ngibambe la mina angibambe le video ngibambe ku video la. Thank you.